Sinibingelele futhi sanibona nonke lapho emakhaya lapho nihleli khona. Siyabonga ukuthi niyabuka ama video ethu, niyabona konke okwenzekayo futhi nama comments siyathola, siyajabula kakhulu. Njalo ngishilo ukuthi ku2022 nguMelaphi wendabuko. Kodwa ngithi nguMelaphi njena ngibheka impande yenzani nemithi enikwa yona abakini abadala ukuthi mawusebenzise lokho okwakho lokho. Bese ngibuka ukuthi konke lokho esikwenzayo selapha ba. Selapha lemfihlakalo ekuwena kodwa kulomzi. Manje ke kunezinto ezimbili engifuna ukuncushisa kuzona namhlanje. Engicela ukuthi kusuka namhlanje ningazenzi. Ngoba I'm talking from experience. Into yokuqala ngifuna ningayenzi ukuphuma uthi yohlola into eyisinto. Asihlola isinto. Mhlawumbe ke ngichaza igama ukuhlola. Ukuhlola kwakuphunywa kuyohlolwa umhlobo. Kufa inkomo esibayeni asiqonde. Kusho umuzi. Na ingane igulizini. Nangu sibani igulizini. Uyabona izinto ezi-unusual kwakuhlolwa lokho. Ingakho emlambo omunye mawungena uzohlola sixoxa sikhiphele eminyaka. Awazi ukuthi uyaphi. Namhlanje sekufanele namhlanje uphume uyobheka ukuthi yini umsuka wezinto. Yini le ebangela lenhluphekelo. Kodwa kulokho kukhona lofuna sikuhlukanise. Lokhu kwesintu eseniphelile ngakho nikhokhiswa imali. Ngizosibala lezi zinto zibhale phansi noma ungazibhali ngoba mhlambe ke uvakashele YouTube le. Ukuqala isibongo. Wazi kahle kamhlophe ukuthi ubaba noma abashadana. Usiyozibiza ngesibongo sikaba. Wazi kahle kamhlophe ukuthi uma wakuthola egagcile wakuthola komunye umuntu usiyofuna uyihlo uyilongo kuhlola. Wazi kahle kamhlophe ukuthi ubaba noma kwakho balobolana bashiyana kuhlola. Into uma nje isibongo singaphelele musu uhamba uyoyizwa leyo nto uzofika utshela igobongo. Uqala lokusibonga. Okwesibili iqiniso onalo olaziyo elenzeka laphazamisa isintu hlala amaqhaza kulona. Ubaba wakho noma wakho ufuna kutshela ukuthi wacelwa. Uyingane yacelwa wazophiwa igama yonke into. Akukhohlola. Ngoba into efuneka lapho ukuthi wena uthi cha. Abazali bami abangenzelanga ukuthi yithi lento bangenzele bangibonga ukuthi bangicela noma bangigeze ukuthi bangicela kuphelile. Okunye ongahlobo ongayikophe ngabe kwenze njani. Izinto ezifana nokuthi kahle kamhlophe uyazi wena baba noma ukuthi angicacanga. Nashada nabhala ngaqhela. Nazi ingane seziyahlukumeza. Kumbe wena ma uyazi ukuthi unedlozi uyaphupha wenza kodwa uyabaleka ufuna ukwamukela umsebenzi. Baba uyazi kwakunekhwama kini nakwazazi ikhona uthi umuntu umtshela athi hey umkhulu wenekhwama. Leyo nto ayihlobo. Kufanele wena ukuza ave yini kuyikhwama eziphazamisa la ave yini ukuthi mina nonkosikazi asicacanga ave yini ukuthi nokuthi. Ngingazibalila ngenze lishone izinto eziyisintu. Mangithi eziyisintu ngichaza ukuthi izinto ngempela okuyizona zimile ukuthi mangakwenza ukuthi koba ukuthi
Kukhona ke lento ebuhlungu esiyesitshelwe yona ukuthi idlozi alikho la ekhaya. Lithathwe ubani lingaphandle. Manje ayifuna ngingenisi. Wena bani mina gobela. Ayikho le. Isintu sithi abantu benkosi. Umuntu okulandela abantu emanxiweni, umuntu ongenisela abantu abadala, wena. Wabu wakho noma umalume makungumlanjwana noma uzingenisela wena noma umfabo kababa. Sengiyenhlale ngizwe ukade singenisa abantu abadala. Futhi enye into ofuna niyigweme yileyo ukuthi unele wenza into usugijima usiyozwa. Kade uhlabile wenza umsebenzi usuyozwa. Kuzofike kuthiwa khambanga kahle vele ngoba kufuneka inyuko. Okwesibili futhi ungenisela abantu abadala. Enye into engimangaze mina ngizothi mina ngumkhizi. Sinomaduma sihleli. Sababiza ubika umuzi abangenisa abadala. Sadlula emhlabeni sokufika izingane zethu sezihamba zohlola sokuthiwa abantu abadala bekho. Hayibo mayibabo zikhuleliphi kanti zona. Noma kuthiwa bekho bakhishwe yini. Noma kuthiwa baphumileke. Abakwazi ungeniswa phela umthandazi noma isangoma noma ubani. Abangeniswa yibona abafana bami. Ngakumusa ungenise ake niyeke lento ungeniselwa abantu abadala. Okunye okuhlungu ake nihlukaneni nalento yokuthi uma uzohlaba nabo sokukhekezela uhlanya isangoma sekukhekezela inyanga iloku igijima ikhomba inyama. Umsebenzi wakho wakini akawunohlaba isintu leso finish. Uma uzokwenza umsebenzi bika kusekude khona bezokutshela uma kukhona okodinga ukulungiswa ongehambe kahle. Futhi nawo lawo maphupho ungasheshe uwahambise esangomeni noma gobela. Hlehla phela uyobuza kubona. Engikwalayo musu ukuthatha inkulumo engahlangene nomkhizi uyise kumkhizi uza kubanikazi yoqala. Yingakho nje kulukhulu uncwadi ubhala incwadi yamaphupho. Incwadi yamaphupho akulula ukuyibhala ngoba ithongo kubantu abawu7 lingabaphuphisa amanzi kodwa asho into ezahlukene. Funa sigadeke lo. Ngakho ke okokuqala lo ukuthi yonke into eyisintu ake ungahambi uhlobo. Bese ngiza kokwesibili. Ngikhula mina emakhaya abantu benkosi naliqiniso. Kwakukhona lento yokuthi zazimbani very few. And futhi ngangaboni mina nyanga yayingena emzini umuntu izobethela. Kwakuza abafana nizo bafuma idumizo lokhishwa abafana qiqiqi lapha inyanga. Namhlanje hayi kade kufika inyanga. Uyazi ke kufika umuntu ezekweni ethi uzobheka into zakho uthi umxazulele zona. Bese uthi kena le nyanga ebegijima ekhaya yini ethi baba sesiphelile. Zithi zogeza umsamo. Zithi zogeza idalwa. Abanye bazokhipha, abanye bathi kunesilwane sifaka uvalo. Uzogeza umsamo ubani. Into yesibili bakuthi ngicela ke niyibalekele. Ake nibalekele ukubethathile emzini wethu. Akuthina sonke sihlanzekile. Ukuza kwami nje lapha awungazi ukuthi nginjani. Icasuka idlozi. Uthothi umuzi ungcoliswa nje idlozi. Nokuthi okwesibili uyayazi wena inkinga ekushayayo kodwa ufuna nje umkhizi azokubethela. Ngoba umkhizi naye uyisiyeyeye esifuna imali uzogijimeza. UMelaphi weqiniso uyokwenza into ezintathu. Uyoqala ngokweluleka kuqala. Akufundise. Mase edlule kulokhu ke bese phoqa ukuthi sofanele ke ngelapheke manje. Awuqali ngalokho. Uqala ngalokho. Mawuhlela umuntu uthi umbekela into zakho uyamtshela lalela. Uyabona wena mama. Kunesalukazi saseKhabonyoko sezikole sokuthi lesi salukazi sasukuthi nokuthi isona lesi sicindezelayo kodwa nje masicindezela ngalesi izathu futhi ene asisho ukuthi yothwasa kodwa lento iyimimoya indiki yenze lento. Geza lento kube kuphela nasenganeni zakho. Na sofana manje umfundiseke lo muntu ngesi unpack it manje. Mfundiseke manje ukuthi okay kulungileke that's fine. Usiyamfundisa ukuthi right 1 yini indiki yini imimoya yini abantu abadala. Uyabona
usiyam-advise-ke manje yonke into aphuma umuntu eyisimukuthu emumethe. Ungagijimisi ukuthi hayi fanele ekhokhile. Lento ifana ncamashini esikwenze emathwaseni. Ithwasa kufanele beyilona elizifaka odake nje behlala lenza konke amathwasa ezifaka odake ngoba ecamta hlakaniphile. Okusemqoka ukuthi yazi ukuthi awazi. Musu ukwazi. Ubona sibhibhidla ngaka singayindawo nje singabela ingoba siyazi. Kanti kuba sazi sincela engonweni yalaba abakuthina ukuthi basinike basenze sazi abavisazi. Lezi zinto ezimbili zigwemeni. Isintu ukuqala. Musa uhamba ukuza ngesintu. Okwesibili, musa ukwenza izinto ezingafanele egcekeni loyihle omkhulu. Ubethela, ubethelela. Uqinisa imoto, uqiniselana imoto. Uyaphinda futhi wenza umsebenzi. Nathi yasekugcaluza ugobela umkhize ekhaya inyanga wenzani. Ngakho ke zama ngawo wonke amandla ukuthi izinto zakho uzenze ngoba usuyalelo noma usuhlulekile ekuyalelweni. Lokho nje ngizokusho okwamanje ngiyibeke lapho le ndaba. Siyabonga.